Hawu mngani waphi umngane wakho ama-chips? Ama ama-chips khona umuntu engizomupha wona. Engabe uyawadla ama-chips wena ufuna ukuphisana ngawo. Hawu usukhohliwe yini mngani? Ngikhohlwe ini? Ukuthi Father's Day. Pho manje? Uthi sithe asenze noma yini ezoyenza ubaba bethu bejabule. Mina ubaba ngizomupha naka ama-snacks mese ngithi happy Father's Day. Wena kho uzomenzelani? Owami ubaba. Awusuzobuya mntanami. Belunjani usuku lakho esikoleni? Hawu. Ye wena ngikhuluma nawe woza lapha. Kwenze njani? Uright? Kuyafana namama uzongithethisa noma ungishaya uma ngikhuluma nawe. Hawu Nonhle. Uyazi nje ukuthi ungakhuluma nanoma yini nami. Ngeke ngize ngikwenze lutho mina. Namhlanje Father's Day, kuthiwa esikoleni nasenzele obaba bethu noma yini ezobajabulisa. Okungiphatha kabi mama ukuthi ubaba yena angimazi. Kodwa uma ngibuza njalo ngihlezi ungishaya ungithethisa. Okumele ukwazi mntanami ukuthi yimina ubaba wakho, yimina uma wakho. Lokho kumele ukwenze lo baba wakho mina ngizokwenzela. Ngiyakwazi lokho futhi ngiyabonga kodwa nami ngiyamdinga ubaba. Akuzona zonke izinto ezidinga wena mama. Yabona-ke manje ingazishaya nikhalisane. Ngicela uhambe endlini uthathe ukudla kwakho efrijini udle. Hawu, ehe. Bhuti omdala. Simala kunjani? Hayi kuhamba kahle, kunjani kwena? Manje awusasho ngalo ukuthi uyaphuma namhlanje ejele? Yazi bengeke ngize ngisho. Ngoba ngiyafona ngitshela abantu, ngitshela udadewethu. Dadewethu sotshela wonke umhlaba lo ukuthi ngiphumile. Manje Hayi bhuti omdala, okubalulekile yikho ukuthi ugcine uphumile ngeparoli. Kunini kwakuthiwa uzophuma sekuze kwaphela unyaka manje. Eyi, okubalulekile yikho khona lokho nje ukuthi ngigcine ngiphumile. Yabona-ke into sekumele ungitshene yona njengamanje yikho ukuthi ungazise nje yonke into mayelana nempilo yangaphakathi. Ukuthi nje kumele ukwazi mfowethu. Akusiyo indawo yokuhlala abantu leya. Isihogo nje uqobo lwaso. Uthini ngempela? Ayi ijele. Ngiyakuzwa-ke uma usho kanje, uma usho kanjalo mfowethu. Kodwa kubalulekile yikho ukuthi sesizoba nawe la ngaphandle. Ya, hayi. Hayi bo, nangu ufalakho mntakamama. Awusashona ukuthi usuyaphuma mntakamama. Ah, siza, surprise nje. Yazi uzongiqulekisa bhuti. Ubungasho ngani ukuthi uyaphuma? Ake singene endlini ngikuphakele ukudla, udle ukudla kwangempela. Hayi la masimba ade wadla ejele. Kanti ngiqada kule nje. Angizizwa ngathi ngizile kwamanje. Hayi bhuti, angiwuthathi nje uno. Cela singene endlini sihambe siyoxoxa. Angifuni sixoxe nakuphambi kwale ngane le. Hayi-ke, ikhona kodwa ingane engathi Hey hey, kahlana ngane asihambe bhuti. Usho njalo ke asingene. Nonhle, Ma, awuze ngapha ngane sikhulume. Mntanami, ngeke uzo understand ukuthi indaba ngingafuni ukukhuluma igama likababa wakho. Futhi ukuba uyazi ngabe kwawena nje awufuni angene empilweni yakho. Kahle kahle nje awumdingi ngoba mina ayikho into engeke ngize ngikwenzele yona. ngoba uyangazisa ngayo ukuthi ingane ngingafuni ngixhumane naye. Nonhle, ngicela ukuthi uvele uthule ngoba awazi ukuthi uzothini. Hamba uyowasha leyo uniform leyo bese uyahamba uyodlala. Nonhle ngicela usheshe ubuye ungalenzi iphutha ilanga lingakashoni. Bonga khona nje ukuthi umuntu aphume ephila lapha. Hayi. Laphana ke gwaza umuntu phambi kwakho ubuka kanje kuthiwa kuphakanywa ngayo. Yebo. Eh, baby. Akusiyona ke. Kuyenzeka osukwini uthole ukuthi namhlanje kufa umuntu. Khona namhlanje uzophinde kufe omunye futhi nje eyi. Indaba yalapha nayo ngeke. Bekunjani nje impilo kodwa ekhaya sengingasekho ngihlelile. Mntakababa, kulo 13 years waboshwa. Isimo siphindanga sahamba kahle la ekhaya. Uyakhumbula ukuthi wawusishiyela imali yokuthi siyisebenzise while ungekho ukuze sokwazi ukuzondla ngayo. Kwavele kwagula umama. Kwaphoqa leyo mali ukuthi siyisebenzise yonke kodokotela. Emva kokudlula kwamama emhlabeni, isimo asiphindanga-ke saba sihle la ekhaya bhuti. Kwaphoqeleka ukuthi ngithole umsebenzi ukuze solala sidlile nathi la ekhaya sipatanise kuyo yona lawa amasenti angekho. NoNdumiso-ke naye wagcina eqedile isikole epatanisa kanzima. Ngiyakuzwa mntana. Ngiyaxolisa nami ukuthi gcine ngishiya kulo lonke lolu sizo mngani. Kodwa-ke nami ngiyiphathe kahle lapha baze banginika neparoli nakho sengikhona isikhathi uba singakashaya isikhathi sokuthi ngiphume. Kodwa hhayi sengikhona manje. Ngilokhu ngicabanga nje ngile ngaphakathi ukuthi heyi usize ngangishiya kulo nikulo ngapha ngaphandle. Kuyoba njani? Ngicabanga nale ngane belokhu ngitshela ngayo nithi iyakhuleka amacebe khulu. Ngilangazelela ukuyibona uyazi. Ingane iphilile bhuti. Iwumqemane futhi. Isitufuza nje esihle esincane esingaphaphile. Emva kokuthi uMacebekhulu abelethe, wanqaba-ke ukuthi sisondele eduze kwengane ngoba wathi simvusela amanxeba. Kwaba sekuphoqa-ke ukuthi asihoxe thina. Kodwa ngiyacabanga ngoba usuphumile senizoxazulula kahle iy'nkinga zenu. Heyi sizozama khona noma kungeke kusiyo phela into ezoxazululeka ngokushesha nje. Heyi ake ngiphume sisi ngifuna ukuyobheka uNemenite ongcono lapha esitolo kulele nyawo kule nabantu. Hhayi, phuma mntakamama ukushawa umoya kunini uvaleleke lapha esitolo. Hey, ubhuti Nkosi yami. Amanda, yazi ngifuna ukutshela iqiniso namhlanje. Yini mngani? Baba ongizala angimazi, angazi nanokuthi unjani, angikaze ngizwe kukhulunywa ngaye. Njalo uma ngimbuza ngobaba umama uvele adinwe angishaye. Ngicabanga ukuthi ubaba akafuni into ezongihlanganisa nami. Yingakho umama uma ngimbuza angithethise angishaye. Mhlawumpe kukhona ezinye izathu ezenza ubaba wakhe engaveli njengamanje. Kodwa ngelinye ilanga mhlawumpe uzombona. Musa impahla lapha imbuzi injani yafuyeka. Hayi imbuzi emva kokuthi nje wahamba zavele zaphela zonke. So nje kuyabheda. Izwe lihle nje fana ngabe khona phela. Man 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 man. Bhuti omdala. Yabo. Iyona ingane amacebe ekhulu leya. Le ngale yangemuva. Ehhe. Igama layo bayibiza ngoNonhle. Wenonhle. Kunjani ntombazane yami? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Uyaphila umama ekhaya? Yebo, uyaphila. Kuhle uma kunjalo. Ngijabula ukubona okokuqala nje empilweni yami. Wathi mama singayithathi izinto kubanye abantu esingabazi. Hawu. Kanti-ke angisiye nje umuntu nje kuwe. Ngubaba wakho. Senasipho sakho sokuqala nje esivela kubaba wakho. Uma uthi ungubaba wami, yingani umama engaze angitshele ngawe? Khululeka mntanami. Usazokutshela ngami. Ngikhona. Futhi ngisazoba khona for wena. Ngiyakuthanda yezo. Sothela. Ma, awubheke ngiphetheni. Yayibona ungane isuse kuleyo mali. Ngithathe kubaba. Ubaba ubani loyo? Yini omunye ubaba ebehamba noNdumiso wakaqwabe wathi ngubaba wami. Ubehamba noNdumiso Qwabe? Yebo, behamba naye. Yenzeka kanjani ngempela le nto? Uphume kanjani lo muntu ejele ungakapheli u-25 years? Uyangibhedela lo. Kuyo yonke into angidlulise kuyona, usecabanga ukuthi usezofika nje ezoba ubaba enganeni yami. Emva kweminyaka emingaka, angimdingi nje enganeni yami, ngeke. Isikhule kabi ingane ngikhulise kuna-13 years manje, ngeke nje. Mina ngimazi owami ubaba. Mina ngimazi owami ubaba. Hayibo wazovuka early mntakama. Ngiyakubona-ke kwalo ohleli naye ngoba ngithi uya-assista lapha esikoleni-ke. Futhi nami ngiyasebenza. Hawu, dadewethu, ujwayele nje. Uyabona nje le jele. Shawuke mina kudala sekuvukiwe. Sesiya silungiselela ukuthi siyodla ngoba usegezini. Kuzomele ujwayeleke bhuti. Phela usungaphandle manje izinto usuzozenza ngesikhathi sakho manje. Hayi, kanti wena dadewethu ngibuka nje ukuthi phela kuzojwayeleka ngeke manje ngijwayele nje ade ngiphuma nje izolo. Sengi-right ngokudla mina. Into sekumele ngiyenze ukuthi ngifike ngifake iy'cathulo ngala mase ngiyahamba. Isizobonana-ke nezwa. Yazi angilalanga kahle izolo. Ungicabanga indaba yengane yami. Ngathi lokhu ngcono ngingakayiboni impela emva kokuba ngibona yona hayi. Yabo njengoba ngihleli nawe la mfethu. Ngiyacabanga nje ukuthi ngihambe ngiyibona ngaphambi kokuba ngiye esikoleni. Ngiyabona ngathi ngifike kahle kuyila esimdingi baba wayo. Ngiyakuzwa mntakama. Ukuze kodwa yonke into ihambe kahle, kuyiso elihle ukuthi uhambe uyobonana noMacebekhulu. UMacebekhulu? Ngiyacabanga ukuthi angakuthokozela ukumbona emva sonke lesi simo lezinkinga ngifaka kuzona. Ungaphinde usondele eduze kwaloya baba umnikeze imali imali izolo yezwa. Akalungile. Ngoba uma uzolokhu uqhubeka ukuzwana naye uzokulimaza. Ngiyakuthembisa ngingasaphindela. Okay-ke sithandwa sami uhambe kahle-ke. Uma ngabe nje okuzayo uma ekunikeza imali ungavumi yazi ngoba uma eqhubeka ekunikeza imali uzozaza kulimaza. Uyezwa? Hamba kahle-ke sibutubutu sami ngikuthanda uyezwa? Hamba-ke sisi. Bye bye. Sawubona mntanami. Mntanami. Yebo. Uyaphila kodwa sithandwa sami. Umama ungitshelile ngawe ukuthi wena usubaba wami ngikhohlakele kabi. Uma ngisondela eduze kwakho ngizongenzakalisa. Ngicela uhlukane nami. Cha. Nginguyihlo mntanami. Ngicela ukuthi ukukholwe lokho. Futhi bengicela ungamukele njengobaba wakho. Uma ubaba wami ubukuphi sonke lesi sikhathi? Cha cha akukho kanjalo. Buka wazi ukuthi uthini. Ngicela uye kuzenza ubaba wami. Hambe kahle. Umacebe khulu. Inkinga ke le. Umacebe khulu seyidunga umqondo lengane ukuthi ngizonde. Mina ngithola indlela yokuyilungisa lento masinyane. Yazi iyangixaka ke lento. Iyangixaka lengane lela. Yini ngoba phela izolo ibi right ibikhombisa ukuthi iyangilalela manje sengiphendula nje sakhombisa ukuthi ngubaba wayo. Yini kwenzakalani? Macebe khulu sifuna umqondo obhedayo. Yes yes. Ngizokwenza kanjani makanjena? Oh, Noma ngihambe ngiyombona noMacebekhulu. Ngikhulume naye. Eyi phela ngiyidinga ingane yami, ngiyadinga igazi lami leli, kufanele ibuye kimi. Sikhulile manje. Naye futhi ngiyazi lapha ekhona ngidinga ngempela njengobaba wayo. Hayi bo, ufunani lana wena? Imicondo yakho iphoswa yini la? Kanti angizile kabi. Ngizocela uxolo ngalokho okwenzeka phakathi kwethu. Uxolo, uyoluthola le ebhosha. Ngicela ungiphumele la ekhaya. Ngicela nje ungiphumele. Kwakhona nje ukuthi uphume kanjani ejele 25 years ungakapheli, angazi. Ngicela wehlise umoya. Sengiphumile ejele. Bangikhiphe ngeparoli. Ngibuka ngathi sengishintshile, angisafani nalendlela engafika ngayo. Ngizele uzocela uxolo la kuwe silungise amaphutha. Angizelanga ngizokuvusela amanxeba. Angahlala kanjani amanxeba engavuki? Engahlala kanjani impela engavuki? Uyawazi ubuhlungu engadlula kubona mina. Eh? Uma wami okungiyena engisele naye lapha emhlabeni washona ngenxa yokuthi wakhuphukelwa ushukela wamelwa inhliziyo. Ukuba uzange wenze lento wayenza wena ngamama uyaphila la emhlabeni. Ngaphatheka kabuhlungu ngaphakathi ngizokhiya isenzo sami senza umonakalo ongaka ya. Nami ngiyisola ngazi ukuthi angingenwe yini ngize ngenze ubulwane nje yani. Ngabe kungcono ukuba uyisola ngesikhathi ungakayenzi lento owayenza. Ngabe sikhuluma into ezwakalayo. Ngiyakuzwa. Ngicela ukuthi ungimamele. Yabo ngoba ngenza la. Ngikhombisa ukuzehlisa nokuyisola ngesenzo engasenzayo. Bengifuna ukuthi izinto ngizame ukulungiswa ngokwesiko. Nengane futhi iyadinga ukuthi ithole ubaba wayo. Lalela, cela uhlukane phansi nengane yami. Ngoba nakho isindalo wena usufika ufuna ukuzoba ubaba wayo. Khona ukuthi ngakhulela bewazi. Lokho kusho ukuthi nale ngane ungafuni ukuba ubaba wayo. Ngiyacabanga ukuthi iyohlezi isikhumbuzo salento eyenzeka. Wafika umbiko kimi ngile ngaphakathi ukuthi sengizoba ubaba. Ukuthi le ngane yakhandeka kanjani akusho lutho lokho. Okubalulekile ukuthi igazi lami. Yazini, khohlwa-ke into engeke ize yenzeke leyo. Cela ungiphumele. Kodwa kumele uwazi, leya ngane iyalidinga igazi layo. Futhi leya ngane iyamdinga ubaba wayo ngiyibonile. Into ezobe iyenzeka kanje izokuzonda leya ngane. Izonda incishe ithuba lokukhuliswa ubaba wayo. Selivele. Sale kahle. Mina ngimazi owami ubaba. Mina ngimazi owami ubaba. Mina ngimazi owami ubaba. Mina ngimazi owami ubaba. Hawu mngani, wagcina ungangitshelanga phela ukuthi yaphelelaphi indaba yomuntu othi ubabakho. Ngathi ngifike ekhaya mama wathi ehena loya baba kusiwo ubaba wami futhi uzongilimaza ukhohlakele kabi. Akusiyena ubabakho kanjani kodwa loya muntu azakupha ngisho i-fifty rand pho. Ngathi nje ngifike ekhaya ngisaqhoshwa ngo-fifty rand mama wangithethisa wathi ehena akusiwo ubaba wami futhi ngingasondeli eduze kwakhe. Hawu mngani, kwaze kwabuhlungu ukuzwa lokho. Asithembe uzogcina umtholile ubabakho. Selingilahlekele mina ithemba mina. Shuthi ngeke ngisaphinde ngimbone wami ubaba ngiyoze ngiyongena egodini. Hawu mngani, ungasho njalo. Awu, sisinobonga, uright? Ya, ngi-right boy boy. Hey, nawu umuntu esekubiza ngo-boy boy. Manje sithini ngiyandlula lapha endlini kabhuti kabhuti uFalakhe. Angimfici sithini ubhekephi? Hayibo, ngifike ngekho ngisho ukuba bikho yazi la ekhaya. Angazi yazi ukuthi kwenzakalani ngaye. Umane nje wabuya izolo kuyoshaya umoya ey'tolo wabuya wayivalela ekamerweni lakhe. Zithini vele? Yazi akukho okwenzakele engathi mina ngingamphatha kabi. Sekuyikho nje ukuthi ngaleso sikhathi sihambile eshaya umoya sidibane nengane kaMacebekhulu lena okungeyakhe-ke. Ube seyipha no-50 rand. Oh, hayi. Kusho ukuthi phela uhlaziya ukuthi uzomelana kanjani nobudlelwane bakhe nengane. Eh, kodwa ngiyathemba-ke phela ukuthi eh, izinto bazoyilungisa igcine ingane isibuye ize la ekhaya ngoba phela iyigazi lala ekhaya leyo ngane. Kuyoba yiselihle lona lelo ukuthi ingane igcine ibuyile ize la ekhaya. Hayibo, mntakababa, waphoxobala nje sewufeba manje. Eish, vele yocebekhulu. Sithini? Bengithi ngiyozama ukubona unina wale ngane. Eish, ngifuna ukuthi sikhulumisane phela ngixolise ngizehlise ngokwenzeka. Ayi kodwa hayi. Uyakhala, uyakhala ngesimo engamdlulisa kuso ekuhlukumezekeni kwakhe. Ngoba uzokhala nanokuthi wagcina edlulele umama wakhe ngaso lesi simo sakhe. Ngiyakuzwa mntakababa. Kuzomele umnikeze isikhathi amukele ukuthi usukhona. Hlezi abhodle akuxolele. Eish, ngiyabona nje. Okubi nosekungidina kakhulu ngale nto. Yazi usevele wayingi hli inzondo kule ngane. Ngoba kade ngikutshela nje ukuthi ngizoya ekuseni ngiyibona ngiyini. Ngafika ingane yangikhwela phezulu. Ize yakhipha namagama kodwa ngisiki kwakwayo. Ayi kwakubi lokho. Leya ngane yazi angazi ngathi imfundiso kama wayo nje leya ngane. Ifana nje naye ngoba wayejina naye. Yehlisa umoya phela mntakababa. Yazi ukuvumela ingane yami yaze ayinofalakhe kufaka ingane yami umqondo umdlwembe nje. Yiziphi nje ngempela iy'fundiso ey'philayo engafaka ufalakhe enganeni yami? Ish, kodwa yena unephuzu uma ethi kumele ngiyazise ingane ngaye futhi iyadinga mazi njengobaba wayo. Yona izongizonda ngempela futhi ukuthi ngimncishile ithuba yokuthi ithole uthando lukababa wayo selivele. Ish. Sawubona mama. Oh, unjani sisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uhambe kahle esikoleni? Yebo. Okay, ngiyabonga. Awuze nesitulo sakho uzohlala ngakho into efuna sixoxe. Mama yini? Kwenzenjani awukho right namhlanje? Angikho right sisi, kuzomele sikhulume. Sikhulume nani? Khuluma phela. Mayelana nobaba wakho, usafuna ukuthi ukumazi? Yebo ngiyafisa ukumazi. Ngikhumbula loya baba owakupha imali. Lo wathi ubaba wami engayena. Cela ungixolele sisi ngalokho engakusho ngalelo langa. Nami ngangidiniwe. Kodwa loya baba loya ugama lakhe uFalakhe owaqaba, uyena ubaba wakho. Hawu ma, wathi nje akusiyo ubaba wami. Ngangidiniwe ngane yami, ngiyaxolisa kakhulu. Ngangenziwe inzondo enganginayo ngayo futhi namanje ngisenayo. Njengoba ubona nje ngihlezi ngibhoka ngolaka, ngithethe uma ngabe ungibuza ngobaba wakho. Inhliziyo yami angiboni ukuthi isayakwazi ngixolela ngale nto ayenza kimi. Hawu ma, kanti wenzani? Eminyakeni ewu-13 eyedlule wayengishela futhi nami ngangimthanda kuwukuthi nje ngangisazulisa nami ukuthi ngize ngimqome. Ukuthi wabe sedudana nabangani ababi abamshintsha umqondo bamenza ukuthi ezigcine senza izinto ey'ngalungile. Izona lezo zinto azenza ey'bhedayo ezenza ukuthi gcina sekuvela wena emhlabeni. Namanje angiqondi ukuthi kwenzakalani ukuthi ngize ngifunelane. Ubaba khondlwe ngoba ukuze kuzalwe wena. Njengoba ungamboni nje wayesejele. Leyo nto-ke yenza ukuthi njengoba uma uhlezi ungibuza ngobaba wakho, ibingivisela ubuhlungu enhliziyweni. Yikho inhliziyo yami ivele ihluthuke. Hawu ma, kanti wangaqondile ukuthi ube nengane. Njengoba wadlwengulwa, uma ungibheka shuthi ukhumbula lolu suku owadlwengulwa ngalo. Ekhiphe lo mcabango ekhanda lakho. Wena uyigugu kimi futhi ngiyakuthanda. Ayikho into eyigugu kimi emhlabeni edlula wena. Ngiyakuthanda futhi ngiyohlezi ngikuthanda. Nobaba wakho futhi ngiyathemba ukuthi uyakuthanda, ingakho ezama ukuyisondeza kuwe. Njalo nje mntanami, kodwa uhlale wazi ukuthi thina siyakuthanda. Ingane zakwethu. Bhuti omdala. Ngicela ningibonise kade nje nenziwa kanjani. Yini manje mntaka baba? Ngiyazi ngenza iphutha bafowethu ngokuthi kwenzeke lesi simo esenzeka kuMacebekhulu. Sibonge nje namandla kaNkulunkulu ukuthi azangayikhiphi lengane ayigcine. Manje angazi, bengicela ningisize. Angazi ngenza kanjani, ngiyimise kanjani le nto ukuze ngikwazi ukugcina ngizuze igazi lami ngoba phela ngiyifuna leya ngane kimi. Nayo iyangidinga ubaba wayo leya ngane. Ikhulile manje ingane ukuthi ngathiwa ayimazi, ayihlali nayo. Noma ayikukho ekutholayo usizo kubaba wayo. Hayi. Yabo bhuti omdala, ngokubuka kwami lento le ijule kakhulu. So okwamanje angeke ngisho ukuthi nginesisombululo esithize kodwa ukumnika isikhathi nokuthi nokuthi izinto uyibone ukuthi zenzeka kanjani ngibona ngathi kuzoyixazulula yabo because ezinye ezinye zey'nkinga ayidingi ukuthi uze uyixazulule wena mathupha isikhathi nje sisodwa ngokuqhubeka kwesikhathi ziyayixazululekela uzobona wena. Uqinisile uMbe mntakababa. Asimnikezeni isikhathi. Yonke into izolunga. Asethembe nje. Asethembe. Kwenzenjani Nonhle? Kwenzenjani sisi? Ngiyakuthanda kakhulu sisi yazi. Futhi ubalulekile uyigugu kimi. Ngaphandle kwakho ngisibona isizathu sokuphila. Anginababa, anginamama. Iy'ngane zakwethu zadliwa iy'ntaba zaseGoli. So anginamngani ngaphandle kwakho. So ngicela uzizwe ubalulekile kimi. Akukho mina engingikwenzele khona njengomntanami. Sacela ukucela. Noma yini mntanami? Ngicela ubaba ezongivakashela. Ini? Ngifisa ukwazi ngokuphawula kwakhe ngami futhi ngifisa ukwazi nokuthi uzizwa kanjani ngami. Hayibo, angiyazi-ke yazi le nami. Hello? Sawubona Nokubonga. Yebo, njani? Ngiyaphila, uMacebe ekhulu lo okhuluma naye ngihloniphile. Oh, ngasho ngalizwa izwi sisi uyaphila? Ngiyaphila sisi. Ngifona nje ngicela ukuthi ungitshenele ifa lakho ukuthi ngicela ukumbona kusasa eze la ekhaya. Kumayelana nani? Ngeke ngikwazi ukusho njengamanje ukuthi kumayelana nani, ngicela umtshele efike ekhaya. Hayi, ngiyakuzwa ngizomazisa sisi. Okay, bye. Okay, sharp. Tala mama. Lapho. Futhi angikucela uMacebe khulu kwakhe kusasa. Ubani? UMacebe khulu mntaka mama. UMacebe khulu ngobheka nje umayelana nalo leyo yonke lento. Azange ngitshele ngebhuti kodwa useyangitshela ukuthi ufike lapha kwakhe kusasa. Noma mhlawumbe usengifunela abantu abazongilimaza ngoba ngeke kuthiwa umayelana nengane. Bhuti, awukuyeke ukutatazela, awuyeke itwetwe. Wena zilungiselele ukuthi kusasa uya khona kwaMacebekhulu. Uzofika uzwe khona ukuthi ufuna ukuthini kuwe. Kodwa nje akuzwakalanga kuyinto embi isikhathi engifonela. Ukuthi wena akawubonanga ukuthi wakhuluma kanjani leya la. Kodwa-ke kulungile mntakababa ngizobona khona kusasa ukuthi uthini. Okay bhuti, ngisathi uphumula nami kancane. Hayi, awuphumule. Sivuke kuseni njalo siyophanda amaphupha azofezeka angeke sikholwe. Sivuke kuseni njalo siyophanda amaphupha azofezeka angeke sikholwe. Hawu, sanibonani. Siyaphila njani? Ngiyawuthola umyalezo wakho dadewethu ukuthi angibofika ngizobona. UNonhlanhla ubefuna ukubona akhulume nami. Kodwa-ke ngimtshele yonke into. Ngikholwa uma ngithi yonke into. Kodwa-ke ngasala nakho umkhuluma. Ndodakazi. Yebo baba. Kwenzakalani phakathi kwakho nomama kuze kuvele mina? Ngicela ungitshele ukuthi ngiyiphutha nini kuwe. Ungiphinde ungitshele ukuthi uyangithandani. Ngicela ungizwe kahle mntanami. Ngiyasola ngakho kwenzeka phakathi kwami nomama wakho. Uvele wena. Kodwa bengicela singakhulumi ngakho. Ngicela sikhulume ngalokhu. Uyabona emva kobukhohlakali engabenza kumama wakho. Kwaze kwafika ngingaphakathi nje ukuthi ngakushiya usuhleli esinini sami. Kodwa ngoba sengila ngaphandle mntanami, ngiyacela ukuthi ungiphe ithuba ngibambe iqhaza ekukhuleni kwami. Ngiyakuthanda mntanami, uyigazi lami wena. Ngiyabonga nami futhi nami ngiyakuthanda. Kade ngangifisa ukuba nobaba njengezinye iy'ngane. Ungabusakhathazeka mntanami, sengikhona yeso. Ngizokwenza noma ngabe yini elingenamandla ami, ngize ngidlule nangaphezu kwawo. Ngakuthinta nje lakho igama. Yeso. Ngiyabona mntanami, uza lapho. Hawu, lathi gudlu gudlu, la udla kanjalo-ke umhlanganiso ufudu. Kodwa ufudu ngoba lihamba kancane kanjena. Laba ladlula unogwaja, lanqoba. Ngeke nje lizonqoba ufudu. Cha ungakholwa mina ngitshela into eyenzeka. Cha ufudu unemilingeko kodwa angeke. Hayi ndodakazi, bengicela ukuthi ngibuye ngikubone ubaba kuvashele ngelinye ilanga, uyezwa? Yeah. Bye bye, yezwa? Yeah. Sure. Yeah. Hayi, ubuye nangelinye ilanga uhlale naye. Akunankinga, ubuya noma inini uma ufuna ukuzomvakashela. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Oh mntama. Hayi baba, wasadlula manje. Eish. Yini zinjani? Hawu, bhuti asangixoxe phela ukuthi umacebo ekhulu kanti bekubizeleni. Kodwa akaluthanda ukubuyela umqondo. Hawu, indaba ezimnandi phela bhuti lezo. Uthini kimi manje? Ngiyile khona lapha. Ahlale nje kwakuhle nengane kwamnandi. Eqinisweni bengibizela ukuthi ngizokhanda ibhondo nengane. Nanokuthi-ke ngathi ngiyazise ukuthi yatholakala kanjani. Sahlala kuhle kodwa ngithe sengihamba-ke yena Macebekhulu loyo isimanga. Bese ngitshela ukuthi noma nini ngifuna ukubuya ngizobona ingane angibofika. Hawu, iy'ndaba ezimnandi phela lezo phakathi wayo. Libuyile igazi lethu. Sibonge-ke koMnguni Nkosi yami. Ukhanyile impela emsamo ngethemba nami igazi lami. Hawu. Hayi, anginankinga we sisi. Ake ngene la kitchen ngibone ukuthi ngitholani. Hayi. Kuya kahle nje. Hayi, ahambe phakathi wayo. Hayi cha. Iy'ndaba ezimnandi phela lezi. He, aziyobuya nini uNdu ngizomxoxela. Yabona ukuhamba kancane wakho uma uthi umama sezithi angifuni ngingadlile. Hawu bengisabambezekile nje lapha esitolo. Ngcono ulethe amakhekhe. Oh lutho ngathenga ngemali yami. Gcina uthathe nayo imali. Usuyothengela wakho amakhekhe esikoleni uhambe kahle. Hambe kahle. Eh nawe yabona ukuthi uyangibambezela. Ngabe kade nje mina ngifika esikoleni. Khona into besangibambezelile mngani. Asambe mngani. Angisakutshelanga mngani. Umama ungixoxelile ngobaba futhi wammema ukuthi eze ezozivakashela. Bekumnandi nje ukuhlala naye. Futhi uthe noma engeza noma yinini ukuthi ezozivakashela. Hayi bo mntama, zikhethani ngawo. Angisakwazi bo. Ikhona nje mfethu indaba. Awusapheli bo kamacebo ekhulu unyaka wonke. Hayi angithi uhleli nengane. Siyabonda kumnandi nje. He. Kuyajabulisa ke futhi ke. Ingane kuphela bhuti. Ngaba yini enye? Oh. Bhuti uzoba nesmile ebusweni kwenzakalani bhuti? Ngokuthi nje ingane ihle eduze kababa wayo. Lento ebesiyifuna la ekhaya nawe kade uyifuna. Isiyenzeka manje useyakhala futhi. Hey, hayi kodwa soyicela ivuthiwe bhuti. Ha? Ngicela uphumeke lo mqondwana wakho. Awu lutho. Akukho nokungale kula kuphela. Hawu kodwa kubuka sengazi ukuthi uMacebekhulu uzogcine umakoti la ekhaya. Uzothula. Ngoba ngizofika phela unyaka. Ngizofika ngidle ngale. Eyi nasekhaya kumnandi selokhu kwafika ubaba nje kumnandi umama akasathethi akasakwati kumnandi nje. Hawu. Ku-right-ke uma kunjalo yazi. Ukuba kuya ngami nje ngabe kade ubaba ebuye ekhaya. Kuyahlekisa nje kumnandi nje ukuhlala naye. Umtshela ukuthi happy Father's Day. Hawu mngani bengingakakhohlwa ukuthi namhlanje Father's Day. Ngakhohlwa kanjani nje kodwa? Hhayi-ke asihlukane sinalokho sibili nje la yazi. Bye bye. Bye bye mngani. Sawubona mncane. Sawubona ndodakazi, unjani? Ngiyaphila. Hhayi, kungcono-ke uma uphila bakithi. Sacela ungicelele ubaba ukuthi eze namhlanje uzongivakashela ngoba kuyi-Father's Day. Hhayi, ngiyakuzwa-ke ndodakazi. Ungakhathazeki, ngizomtshena yezwa. Yebo. Ndodakazi. Oh, awuthi awubambelana ndodakazi. Thatha nawu 5 rand ufike uyithengele noma uswidi esitoro yezwa. Yebo, ngiyabonga. Bye bye ke ndodakazi. Oh, Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Cha ngidlule nje ngiyibona. Besihamba lapha siwumgengane sibaningana sengithi hayi abaqhubeke nendlela yabo. Ngeke ngikwazi ungayiboni ingane yami nonina wayo. Mina nathi siyajabula ukubona bakithi. Ngiyabonga bakithi. Nangu naye. Nangubaba. Oh mntanami. Uyaphila? Yebo. Happy Father's Day. Ah ngiyabonga yebo baba. Ngiyabonga baba. Yes. Yebo. Eh. Ngiyabonga baba ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda yeso. Yebo. Kakhulu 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 yeso. Yebo. Baba uyayithanda ingane? Yebo. Asijabule. Kufanele phela ivashiwe ngoba akukhuluthi ngempela? Ngikhulisa. Ngempela? Sibonga kakhulu so. Ngiyakubona kodwa mina. Ngibonani? Na. Khombisa. Mhm. Nakho. Yini le? Nakho. Mina ngimazi owami ubaba.